Some wounds don't bleed. Some pain doesn't make a sound. Some people are fighting battles you cannot see. And sometimes silence is the most dangerous place to hide. Hayibo Cebo, bahlala wajula nje la. Ucabangani? Maze somfana omncane kunawe. Ngathi la mfana zemgqashukela ekhanda. What if siboshwa so2 lento eyenziwe uyena? Hayibo Cebo, anginayo ibhuti eyigwala mina. Ungasaba leya nje ulungelo wena. Umuntu wabulala ubhuti wakhe. Mina ngiyini ke mina? Nakusumenza ingozi ke lo lungelo wakho. Yekuba igwala bhuti ahambe uyopakisha kusasa umncabo kaPinki. Konje kusasa umncabo kaPinki. Yabonayo, phindela emakhaya bhuti wami, mina ngizokujola next week. Lindy, sengiyopakishana. Angeke ukuyini nami emakhaya. No, when I go, I need to see my friend quickly. Uthe ngiphathele indaba ezishisayo. Nemikosi. Thanda imikosi. Mwazi uzenza ngcono kunami. Uqalisa abafana abancane ngayo. Yolanda, ngempela iPinki sesishile emhlabeni. Ya, kasekho emhlabeni nokubonga. Thina kumele sizame ukwamkela lokho. Into ebengithanda ngayo ubengafuni ukusikopheliswa evide esifundisi nje kuphela. 1 minute umuntu unazi jike akasekho. Apha isayenzile ukuthi nje icase kaPinki. Kodwa nje into abakwazi ukuyenza ukuhudula inyawo kuphela. Ngicela uvuke. Ngisakwazi mina lento lokugcina ngemaphoyiseni. Ngiyakwenze lo doti cha. Ngikhathele mina manje. Ngithe ngiyawuwenze lo doti. Angeke mina ngizwe ngawe longelo. Mina futhi ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ngimdala kunawe nangikusabi ngemaphoyiseni. Lungile bafu. Wenza. Bafu. Akuwena lona. Ngisho uthathini mina lo. Hey. Ufuna amaphoyiseni ngizofisa. So silala sikhona. Aziseza ngiseni. Athi ngifuna isithando sami. Hello babe. Ngisestopini ecabanga ngilinde itaxi. Angithi uyazi singakuthanda singithanda sami. Ngiyakuthanda. Yabona babe, uma sesihlangana for the first time, so ngibona face to face. Like, I'm going to studio parts. Eni? Still? Angeke kehla ngiboni. Shothi ngempela nethutshana kulezi insuku. And then avali phone ukufona mina. Thinga kuphela. Hayi. Sithi umuntu sesingileki ukuphinda ubone ngithola ku Facebook. Hey, umuntu secishe watshontsha manje. Hey. Asiyani. Bese ngithi kuqonde noma aqonda nazi.
Anesho womiwe mngani wami. Yeah. So me wangithi. Yeah, manje sizophuza. Yo. Phuza or die. Yeah. Good boy. Yeah. Yeah. Good boy. Good boy. So nyiwe futhi ufuna ngiphinde ngichame. It seeps from your bones. Zibeze. Ufuna amandla to feel your enemies deep. Mina ngakunika konke lokho kodwa-ke every power demands a price. Angidingi okuningi, ngidinga only that friend of yours body. It will buy distance akho zonke and keep you safe. Choose wisely, Lungelo. Vivo, yakhe kubaleni. Vivo, yakhe usamdlala phela lo. Vivo. Ngani ngiyokhona ukuthi ngibonani. Ngibona ubuso be-ex yakho benzithethe abantu abalahlekile. Ex yami. Usho yithi Mahleng? Usho Zitha? Hayibo ke, uZitha. Wajana yini uZitha phela uZitha beyikhasha yakho kuphela. Ngikhuluma ngocebo mina, ucebo. Ucebo. Iyo, kaze kwenzakaleni kuyena? Yo, manje sekulahleke 2. Ayisho lendawo ngisiya. Su. Uba nomunye manje? Nabhuti omncane, omngane ex yakho uNdlulisi. Bekumele uthi ubhuti lalungelo omncane. Finish. Why faka nama ex? Why? Insufficient airtime to make a call. Please load airtime. It is now confirmed that the remains found belong to Tawuthamin. Police now believe Lungelo Machozi is linked to multiple matters, including those of Ndumiso Machozi, his own brand, Tawuthamin, his friend, and Pingu Kozai, who was laid to rest last week. Kazufuqolani nganabafu. Awujesu mawakho uzomnuka Jesu. Yokuthi bangathatha lento kwakhuleka ngayo. Kunini ngimvela, kunini ngimbuza. Hello Ndabeni, unjani sisi? Agnes, uqala lisevela walahla njenganabuse lapha. Ngiyasaba ukuthi sombona sisimbona kwipage laMadla Chris eseyizingcucu njengocebo Dlamini. Ehlisa umoya sisi, uthini kwenze njani? Phela ngazumeka mangithi ngiyaphophoma kaSef. Uye
Yazi uXolani, kade ngimthumile. Ngiyacabanga sezofika lapho. We-Agnes, ngijwayela kabi wena. Izweli libanga ngako usufuna kulahleka mingane, awuthumi ngane zakho. Xolani uphumaphi? In fact, hamba ukho induku ibhamba ube ngoba uzo. Xolani, woza la wena. Ngiyacela ungamshayi, kade thunywe yimi. Usakhona kanti wena? Wena, uthe woza la? Ufuna ungishaya ani? Angeke. Phakathi kulinga indoda enakulungela amacelela amaningi. Bayibulala indodana yakho. Ungenisa ukuphana. Kanye nomngane wakhe ucela. Ulungele yena wabulala iphinde isiphoso wakhe. Semfethe last week. Hayi, ngiyazi. Ulungele indodana yamanye umbulali. Hayi ngeke. Asihlamba umndeni ngiqinisile. Manje ngithole irevenge kulungele. Yeka fika ecishe ukumbulala. Ubulala lo muntu bese zobe intombi yami. No, you can't get away with it. Amaphoyisa awenzi njalo. Mara wathi ngisizile ngangamtshela umndeni ukuthi bengishela sisi wakho uPinki. Dating the number so abafuna isebe yakho. Ngizama ukusebenzela inamba yami. Mina ngenza noma yini for wena. Angihayibe uma ungangeka bona. Amanzi amancane lawo. Nanga ngishika ngokwenzela ingcobo. Azivele ngimfonele futhi umndeni. Vele siyenze operation revenge. Ngikhalela imali yami nje mina. Ibifora nje naleya movie ngiyawazonda nje nama-horror movie. Bengayona i-horror, bekuyi-thriller. U6 no9 lo, nayo nje ibithusa. Abantu bese bebulalana nje for no reason. Yazi mina ngithuswa yini? Bengifunda la online and according to this psychology article, if umuntu kills once, she or he doesn't get caught, kubalula ukuthi aphinde futhi. And it gets easier each time. It's like ingqondo vele adjust. Yo, shuthi vele kube nje i-normal for bona. Yebo, kuthiwa villains are born. But I think that actually pain, trauma, betrayal, silence, it all adds up. Ayibo ayana, leya movie siyibukile kwenzeka kudula. Sihamba yosesha. Bafuna isihlangane endaweni eqashela nje ngempela. Orin, nemali ama-restaurant. If ungaqhamuka ulungele la ex yakho singenza njalo. Yazini, bebda ngikugwaze. Manje njengoba ngicofeza imigudu efana nolungela ngisimase ngitshela nawe manje, wahle isicafeke. Sorry babe ukuthi angikhululekile nje ngoba ngila angikhululekile nazi. Ngiyasaba. Yazini, bongani mfethu. It's over. Mina ngaze ngajona amantombazane. Ngama nahambe bana ikwala mina. Sabo. Bona, yazi ngikhathazekile. Abantu sebadinga nje amasokisi kulezi nsuku. La bengihlala khona eLwazini vele kunekhona imoto ebomvu. Uma umuntu akhombe ngesibhamu kufake phakathi, mase ungasaphindi utholakala. Usho nje Bondla, omama abathathu, iy'ngane ey'nhlanu,
Hey, nobaba una36 uze umanje abakazi batholakala. Yo asiphephile. Abantu bayathunjwa, bayadayiswa, kuthwala ngabo yo asiphephile. Hello ma. Ngiyaxolisa ngisendleleni sengiyangena egate. Usiyathetha umfazi njalo. Yebo uyathetha uthi mina ngisazula abantu ngisadi wangu. Hayi kodwa uqinisile uyosevela bonathi. Lakushonela Singakusasa le kodwa ngeke ngikume mina ukwehluleka ngoze ngifele khona lana ngisazofaka umoya ena ngeke ngikume mina ukuhlehlela phambushela emuva laba ngisazofela kubona akukho kudlula ukufaka amandla ngibekezele bengilazi umfana osebenza kwikhandla ngikose ngifike ngifuma phela ngikho kuthakathaka sithe samzanda mawala banye ngathi bayangithanda lapha inzondo igcwele ikhanda Kwenze njani manje bazofuna nabantu abangaka kwami Suka lahla kwangena mina kwadlala ifilimu bazoliqoma iqiniso mase nqoma ngiqeda ngiqala nqamula ngivula indlela thula umsindo ulalele mina ngiyingoma kini intansiswa yimlo yimi inkunzi ngiphume 150 wafela ubala angaqedi labafana ngibanqeni angaqedi labafana ngibanqeni when I'm down rappers be like nigga what you doing vele I'm going ngaphethe ngingqeni Lungelo siyayiqeda yonke lento namhlanje Ungazi kahle wena awukazi wangazi in fact noba uthiwa ngazi nangazi abo ubuthi ayikhaya azivele zilime ziyetsheni Hayibo umpopho Say looks the baba mashile manje sana Hello sis ngicela uzeka kwami amaphoyisa agcwele la
amaphoyisa asethola ithemba yokuthi udlulisa indodana yami waqetshelwa la egcekeni. Anonymous tip-off led police to the discovery of human remains at Majosi family home in KwaZulu-Natal. The remains are confirmed to belong to Ndumiso Majosi. Police confirm that Lungelo Majosi remains at large and is considered armed and extremely dangerous. Uzungi balenam, emakameni.